naye uNokulunga oMahlangu. Ngifuna isho ingicelele umama wakwami angiphi ivisa. Ngizodinga ukuthi ngithole i-date noSamki. Sizolala ndawona. Waye mdala kangaka ephize enkontofela ingane encane. Ngiyabonga idina libe mnandi. Uqhubeka. Ngabe maningi amadini. Mahlangu. Ngifuna umkhombisa ukuthi umuntu mezalelwe emakhaya uba strong kangakanani. Melusi. Igama lami nguMelusi ngwakamhlaba ngokuhlala-ke ngihlala eThekwini eMlazi ka-J section. Umuntu engithandana naye uNokulunga oMahlangu kodwa esebeza umhlaba ngoba sesishadile naye intokazi nje engayilanda le high flat. Into engiyithanda ngaye nje mfethu hayi uyanakekelana lo muntu wesifazane. Igama lami nguNokulunga ngowakaHlangu ehayiflet esigodini saseGumadani. Ngishadele kaMhlaba eNdwedwe. Izinto ezingijabulisayo ukuthi umyeni wami angifonele noma ngi-WhatsApp ekuseni athi good morning sweetheart. Lapho noma ngifika emsebenzini ngiyazizwa mengiqala ukusebenza ukuthi no khona into ayishilo umyeni wami kumina. Kumina nje uyisiqalo aphinde abe isiphetho. Futhi uyayi-understanda-ke leyo ngoba suke sikhuluma ngo-alpha no-omega naseBhayibhelini. Uwumuntu othi kanjalo nje empilweni yami. Indlela uthando lwethu oluqine ngakhona. Uma ukuthi ekhaya lami kwaHlangu nginenkinga, umyeni wami uhlezi ngiseya ngaso sonke isikhathi, kungenza ngizizwe nami ukuthi ngisothandweni musa. Into engifuna ukumthembisa yona nje enokuthi mina naye sohlukaniswa ukufa ngizomthanda kuze kube sekugcineni. Isizathu esenza ukuthi ngibhalele le show ingoba ngifisa ukucela umama wasendlini angiphi ivisa ngikwazi ukulungisa inkinga engibona ngibhekene nayo kakhulu. Engibona ukuthi mhlambe le nkinga le ingasigcina ekutheni isihlukanisa mina naye. Futhi. Futhi wami njani mfethu? Hamba kahle. Ngiyaphila futhi wami. Ngiyabonga. Uwaras ne? Umelusi mfethu. Nice to meet you Melusi. Thank you. Melusi ubani kahle kahle? Hayi uMelusi umfana nje okhulela endaweni yasemakhaya ngapha eNdwedwe. Endwedwe alright. Mfethu. Ukusibhalela thina kwenziwani? What's happening kahle kahle empilweni yakho? Mfethu kunzima kunenkinga enkulu. Ngifuna isho ingicelele umama wakwami. Angiphi ivisa. Umfazi wakho. Unkosikazi wami mfethu umama wasendlini. Le visa le uyifuneleni? Nginobhebe umama. Okusamke igama lakho kaNhlangulela. Naye okhona in the picture futhi. Ishu. Awu manje mfethu awungixoxele nje indaba. Baby mama yena ungenaphi? Ungene nini? Ngiqala ngiyajola nomama ngo2012 kungakabi umama ngihlangana noSamke ngo2014. Okay. Abazana. Okay. Nomunye wazi ukuthi hayi uzoba uMesisi Emhlaba nomunye wazi ukuthi uzoba uMesisi Emhlaba. Okay. Masiqhubeka kanjalo ngo2017 kuqhamuka ingane kuSamke. Wow. Yo Melusi, you impregnated uMakhwapheni? uSamke uthola umntwana ngo2017 ngoAugust. Okay. Mina ngo2017 ngiyabuka ukuthi hayi ngeke phela uNokulunga iwafu material yimi lo Shoniyane kaNokulunga le high flat ngithuma abakhongi kuphuma inkomo kuphuma umembeso kuhamba isicelo. Wajabula uNokulunga. Uyajabula uNokulunga uthi hawu nanga umkhwena uyangithatha akasilutho nengane ngifihlile mina. Wathini ke kuSamke? Ngiyamtshela ukuthi hayi nawe ekhululeka lapha ekhaya nami ngikhule kusona isithembu. Kodwa lapho ngiyasho ngiyancokolela ngiyasho ukuthi hayi mina lento esithemba ngikho kuyona. The following year ngo2018 kwakumhla ka14 iValentine beziyana uNokulunga ngiyamtshela ukuthi hayi mama sekuvela ingane ke kanje nje ezalwe ingane sivelile sikhona ezalwe ngoAugust. Hey ndoda unesibindi umtshela ke Valentine way to ruin a date. So umama wayithatha kanjani indaba kaSamke? Ayizange uzihlale kahle mfowethu.
ngoba mina naye asinayo umntwana okowethu. Ngoba Kulesikhathi nje from u2012 kuze kube manje asithole ingane. Usebambe kwaze kwabe kane. Kodwa akadluli ku3 months uyachithelwa. oh. So bafu le visa mawuyithola namhlanje. Ufuna ukwenzani ngayo? Ngizofisa ukuthi mhlambe ngibe nedate noSamke. Ubusuku nje obodwa ngibe noSamke, then mhlambe kusasa ngizobona ukuthi siphi isinqumo engasithatha. Ufuna ukubona ukuthi uzokhetha bani? Injalo nje mfowethu. Umama yena umuntu onjani? Ungayithatha kanjani phela? Iphubesi lela wemfowethu. Ngempela Ngoba ngazibona sengivuka nakulamanzi lawo. Lo muntu loya unolaka olunzima kabi. And ulaka lakhe hayi makuba umuntu uyadliwa ngamudla umuntu. hayi mfethu ake siyocela. Ayasiye futhi wami. Ngithemba ukuthi soyithola. Amen baba. Ake siyobona. Ngiyabonga mfowethu. Alright. Njengoba kumele ngiye kuye nje ngiyocela ivisa. Ngithukile ngoba kuningi okuzovela maye ngiphi ivisa. Futhi noma ngathiwa akangiphe egcineni mhlawumbe mawukuthi khona indlela nevisa ngagcina sengiyithathela yona ngoba kuningi engifisa ukukukhuluma engifisa ukukuhlambulula. Usuhamba uye kulo date uzobazi nami ngizobe ngihamba ngiphume ngishona ngala kwi-divorce. Isesimeni la kufanele khona ukuthi ngichoose umuntu phela engakhanayo. Ngathi ujuze kahle. Mina ngizomnika okuzongena ephaketheni, yena uzonginika okukuzipho. Combo. Nokulunga. Yebo. Njani sisi wami? Ngiyaphila njani? Ngiwaras ne? Okay. Nice to meet you. Okay. Yamazi nendoda? Yes. Ubani? Umyeni wami. Okay. Mama ngazi uxoxelile ukuthi uzeleni la namhlanje. Angixoxelanga. Okay. Ngibhalela ishow la. Ishow ukuthi ingicelele ivisa kuwena. Zodinga ukuthi ngithole i-date noSamke. Hey! Ma. Ngispende nayo i-night. Oh, shuthi bawenza enye ingane. Into edala sengikwatise okwebuhlungu kakhulu. Mina noMelusi abantwana sinabo. Mase ngiphinda sengithole kubathandazi. Kuthi uSamke wathatha into yami yangasese. Wahamba wayoyisebenza endaweni thizeni. That's why mina mengithola abantwana behlala isikhathi esincane mase bayachitheka. Sengicithekele ingane ezi4. Sengiyathola ukuthi lokho uSamke okwenzile. Hamba uye kulo date. Uzobazi nami ngizobe ngihamba ngiphume ngishona ngala kwi-divorce. Ngizovuma kanjani ukumnikeza ivisa ebehamba uhlala noSamke uSamke engenza izinto ezimbi mina. Kodwa le visa le yabo it's for one night. Hayi nawe ndoda yabove ngathi ufuna ungisukela. Kwayiwena ke manje. Whoa sis, mina ngisanda ukufika nje. Please don't point fingers at me. Themba mina ke thina sobe simbhekile. Shuthi wena uzobhiza ushana nezandla. Cha. Yobethi izandla wena. Waphiza abantu bayalalana nokubethi izandla wena. Hayi boMahlangu, I won't be clapping hands. Ngizobe ngibamba ikhandlela nje mina. So ufisi yini ukudlula kuyo yonke lento? Ngiyodlula mzali nabuyisa ingane zami. Siphuthi umzwile. Hayi ngiyamuzwa. Isikhathi kodwa hayi seshawa isikhathi. Ngiyambona ukuthi uyalo uyanqaba. Asambeke futhi. Sesingahamba. Ngiyabonga. Alright. Ngiyahamba ngoba ngifisa ukuthi kusasa kube khona isinqumo engizophuma naso ngingayisoli ngakho engazi ukuthi impilo yami ifoundation yayo imi kanjani isukaphi iyapi.
Samke kunjani? Ngiyaphila. How are you? Muwaras, ne? Yeah. Nice to meet you. Yeah. Uyamazi le ndoda ni? Yeah. Alright, awungihlalela phansi butwana. So bafethu i-date yenu ne. So ngizobe nihleli la. Spend some time together, enjoy your date. Uchef uniphekela izinto ezimnandi lapha ekitchen. So enjoy. Mina ngizobe ngikhona nje la ngaphandle, ne? Yeah. Sharp. Nice to meet you Samke. Thank you. While Umelusi no Samke are on their date, mina ngizobe ngihleli noMahlangu watching everything that's happening on the monitor. They have no idea ukuthi sibukele. uMahlangu kwakumele ngimncenge ukuthi abe la ngoba bengafuni ukuza indaba kaMelusi no Samke. Akhumbula ukuthi ngikubiza ngoba Slender by nature. My chef has prepared a lovely meal for the couple. Goodbye, enjoy it, yeah. Into engijabulisa ngale dinner yabo imnandi yonke into nje ngenzele yona. Yeah. Kada singakhona itopic ngicela singena kuyona. Ngicela ukuba ne-date nawe. Manje sihamba siyolala. Uyavuma ukuthi sizolala ndawonye? Into enginyanyisa ngayo kakhulu. Why emdala kangaka? Ebhize enkonto fela ingane encane. Kahle uma ungangibekela nje. Thina sobabili nje simiphi. Kusanje ngoba wazi. Azi ukuthi mina usuke wena ushona eMpumalanga size sibonane ngoDisemba. Sengavuka inyama qokwene ngiqinisile. Ngobe vela ikazi lale. Nje mina ngizomnika okuzongena ephaketheni, yena uzonginika okuzipho. Khombo. Ngizibona ngisesimeni la kufanele khona ukuthi ngichoose. Ngoba angiyona indoda yesithembu. Uchoose ini? Umuntu phela engakhanayo. Ngathi uchoose kahle. Angachoose. Ngiyabona athi uyala ngakhona. Angachoose. Ukuchoza kwami mhlambe ngisho ukuthi nobusuku banamhlanje buzoba yijaji. Uma ngasa ngishiye ngaphandle bengaphatheka kabi kakhulu, ngifuna ukulala ngawe. Ngiyaphatheka kabi kakhulu. Yabo nje kusasa ekseni kodwa kushaw 10 uzobusukazi ukuthi hawo impela angazi uma ngoba vele u-right mhlambe siyandiza sishona eMpumalanga. Kungangijabulisa lokho. I think sesingahamba ke usu-right. Ngi-right. Okay. Ngiyabonga kakhulu Asambeke. Yeah. Njengoba siyolala manje ihope yami ukuthi mhlambe kusasa masihlangana sesihlangana sobathathu kuba ukuthi isinqumo engizosithatha isinqumo engeke ngize ngizisole ngaso futhi esizokwenza ukuthi impilo yami iqhubeke iye phambili. Ukulala naye namhlanje kuzonginceda ukuthi ngazi ukuthi phakathi kwami naye yini eqhubeka nayo. Kodwa nje sengifisa ukuthi mabe wazofika kubantu beshow. Yena sunama second thought ngokulala. No, So nga appreciate nje kathi kusasa. Mangibona ukuthi hayi angosha ngayo. Isikhathi sami nokubhala kwami uhlezi dankoke ngithi izobarathi ngiyekuthembisa akukho kuzoba i-red flag konke nje kuzobanahle. Ngicabanga ukuthi umuntu alungiselela indaba ukuthi uzolala yabo. Kele ngimthanda ngaye baba umntanami. Yabo ukuyangidlalela ama-upside down yabo. Kodwa hayi ngiyamthanda kakhulu and ngijabulile ukumbona namhlanje nento angenzela yona nje so ya ngijabula. Ngizomkhuthala ngawe. Sengikhathele. Wafanele umsuku ngamloboli. Asingani noma akazi ukulobola. Ngeke sisi. Ngeke. Khuluma into engekho. Hayi sungithakathe sekwanele anginaingane ngenxa yakho. Ngeke futhi uzoyizama. Ngingangani ivele washo basivele. Mana, Mahlangu.
It's day 2. Asame so check uMelusi. Asibone ukuthi ulale kanjani. Did he get what he wanted? Ulale sofeni. Puti. Mfowethu njani? Alright. Ngiyaphela bhuti wami. Hey, kuhle ukubona mfethu. Hayi ngiyabonga mina mfowethu. Usekhona kanti. Lalekile kodwa. Hey, kulalekile. Umama bekanjani mfethu mawuthi ukhuluma naye ngale ndaba lezayisolo? Mfowethu noma umntwana sibe nedini izolo. Belimnandi lela dini. So ngicela ukuthi simbize. Alright. Alright. Sicela ukubiza umakoti. Mahlangu sawubona. Ngiyabonga njani? Ngicela ungihlalela ngapha sisi mama, right? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila, kulalekile kodwa. No. Not at all. Sawubona. Njani? Ngiyaphela njani? Ngiyaphila. Mhlawumbe hamba Angisakwazi. Awukwazi. Hayi ngathi kuzoshuba la. Usister weyokwate ngakhona. Ufuna ukuhlala eduzane kwami, not eduzane kwendoda yakhe. Hey! Ngicela usamke angene. No. Kulungene samke. Kubalekile ukuthi ngimlande. Le closure leyo bayifunayo angeke bayithole ehambile. Uzohlala la eduzane kaMelusi ngizobe ngikona mina. Ngicela ungene. Security nayo ukhona. Ngibona usojikiswa yini? Bengathanda ungena. Ngoba Bengathanda izwa lokho nje. Ningaze senze ilima la nini. Ngisho ngathi niyaxabana. Nibade nilele ndawonye. Ningaze senze ilima. Hlala phansi. Kancane. Ayikho into ozoyiphuma. Awuzukungimemeza. Hlala phansi. Awuzukungimemeza. Nako-ke sengimemezile. Awuzukungimemeza. Sengikmemezile. Phela ngiyena umngane wakho mina. Vena ngikwazi yabona njengoba ngingakwazi nje. Umuntu engihlangene ngayo lo ungangijwayele lakho. Ungangijwayele kakhulu abangana bawo. Ngugogo omuhle ke ozalayo. Jwayela kaba ubamba umende wakho. Mengisikhulunywa ngomuntu kanti ukhunywa ngokuthi Awumbonini, awumbonini. ngiyacela bandla ukuthi ningilalele. Hey bomsungijwayela kabi wena. Kancane bani. Hey, yayi nawe ke. Angazi mhlambe nibonane ngamehlo enyama. Unkosikazi wami Bizo yimina yini? usamukele uMakaboy. Ngithi anginazi. Ithugogo samnge. Makaboy. Ngeke phela zabe ugogo ngimina. Naku yena. Sobiko. Mbuke nje. Sengisho ukuthi ke bamba umuzwa wakho sisi. Ningakwazi ukumlalela. Yehlisa la, tshela lo, ehlise la. Angisiyena lo mina ngishadile Tshela Ngasine sitawini ngasina ngombezi. Iringi yazo wena usuyithwele ngekhadi. Ngithwele ngekhadi. Wena utshwala ukuthwele ngani? Utshwala ngesisi. Awubathi ubenzani utshwala? Ungenzeni? Bekuboqoza gogo uphelile. Ngivele ngitshela nani. Ngihlangene namakhambi sengcini. Angazi Kanti mnandi mhlambe mathanje. Ngiyamfuthumeza mina uSobiko. Makuthiwa mshova umbali. kufanele ngeminyaka isikhathi singakanani ukwenza lento eniyenzayo. Uthi imnandi mathanje. Kodwa. Wazi ukuzwa lokho? Awu Awume. Wena ungilethela ungibizela lo muntu. Izwa nje. Wena ungilendela wazi. Kufanele umshini ngamloboli. Singani noma kazi ukulobola. Ngeke sisi. Ngeke. Ngisho sungayishintsha inyanga ngithakatha ngawe uhambe eZimbabwe. Ngeke usalunga mntu. Ngeke. Hayi Sungithakathe sekwanele anginaingane ngenxa yakho. Tawuzani, ngeke futhi uzuyizana. Nangani ekubele washo sekubele. isho ukuthini enkulumo eshoyo. Ngihlangana nalokho. Kodwa phela sengisho nginothile. Futhi besola mina phela. Angikusoli ngiyakutshela. Yabona nje nokulunga ngiyazi umthakathi. Angikazi ngibe umthakathi. Ngiyabonga idina libe mnandi. Khohla amadina usho liphike. Uqhubeka. Ngabe maningi amadini. Alikho elinye libe khona. Sigcine ngaleli sibe khona. Lungileke So egcineni dina Sobiko. Mana. Ngathi ngiyabona sengiphula Lande. ubunjalo. Mana. Ungalwi Mahlangu. Ngiyacela. Don't fight, please. Robona ngathi uyangijwayela. Now things are getting out of hand. Security, was. Phela ngiyena Mana. Usuzoshaya. Mana. Whoa, something. Whoa, relax. Mana. Muyeke lokho kholo. Ujwayela wena. Yes. Muyeke lokho kholo. Relax. Ujwayela wena. Mana. Ngifuna umkhombisa ukuthi umuntu mezalelwe emakhaya uba strong kangakanani. Ngiyangidlale lo gogo mina.
gogo mdala kangaka ozalayo kodwa khulile Ozalayo. mntana lo ngathi uhlamba ibhomu Ozalayo. yiko ngaze ngiyibone ngoba ibhomu kamhlaba wahlala amabhomu kamhlaba angena umuntu ogqoka ibhluku onasithunzi wena Ningakwazi kodwa ukuhlala phansi Yeah, Melusi. ngoba lento eniyenzayo phela manje mdala nibadala. kangaka Ningakwazi ukuhlala phansi siqhubeke nento besiyikhuluma. Into engigwatisa kakhulu ngalento eyenzekalayo iyangithusa ngoba manje egcineni ngifisa mina ukuthi ngithole iclosure ngithole ukuthi phakathi kwethu yini eqhubekalayo ngiqhubeka nobani ngisala nobani kusuka la kuyapi manje masebela kangaka bangiphatha kabuhlungu kakhulu so egcineni sorry Mahlanga sorry Tissues. sorry uke wakhuluma igama elithi wathi ngikubizela amakhamera ngifuna izwe lonke libone ukuthi uphihliza imizi yabantu angihambe ngiyakufazi Sengiyabona ukuthi uhlule umuzwayo. awuhluli awumhluli bhidlizo wena Awume mama. bhidlizo wena Awume mama babani. bhidlizo Ngicela wena ukuqhubeka manje. izandla zomile Khona ishambo philo Uqwayiba kufanele lo ngiyiphathe la. uqwayiba wena Kodwa uqwayiba yena nosobiko. Ladies, please. Melusi fethu. zacile Ngicela usitshele Ngeke ngizwe ukuthi ukhetha uwafu. ukwenzayo. Ngeke ube wafu njengawo mina. into engikhethayo into engiyibona ukuthi i-right for me ngifisa bafo ukuqhubeka nje ngibhilde umuzi wami nonkosikazi wami Khuluma into engekho ayikho lento ayishoyo. Dala ngimazi umsebenzi unamandla. Kusho ukuthi into ayishoyo manje. Wenza leli gusheshe lakhe lethi ha ngathi ubhejani sesiqweni ha hey Mana, Mahlangu. Mana Mahlangu. Ungani? Bafo, there will never be peace between these two women. Kune video ngifuna ukuyidlala, ne? yebo Iyayizolo. Ngicela ukudlala ivideo siswami. yena sunama-second plot elokudlala awekho idea nginakho kakhulu because mina ngokwami nabo sengithe sisidinge bengazi ukuthi there's something behind it. and yona into engangishaya ekutheni like mina ngizoqeda umshado wakho noma ngizobhiliza umshado wakho no Hayi, asikho lapho ekuphihliseni nani. Esilinda ikusasa ngebuse nje. Mana Samke. Uyaphi manje? hayi ngiyaphuma ngisafuna ukuyenza la because ngibonile ukuthi abantu besilisa banamanga kakhulu